bami lona mazosuka azohamba nayo impilo yakhe yonke ezophila ngawo umkhaya. Yes. Yambona ngoba ehlasela kanjena ubani lo baba lo umkhwanazi. Ukuze ufike umkhwanazi abantu besifazana singabashayi, asingabadubula, singababulali. Asenze nje umuntu wesifazana momlobole uzo understand ngcono ukuthi ukuba ngangami. Uzo understand umuntu wesifazana umehlobongile. Ungambulali, ungamenzi lutho. Hamba emsamo, ngithi khathi umlobole imali oyibeka emsamo. Imali uyibeka emsamo uyasho ukuthi njengoba ngibeka u10 rand ngibekelela ukulobola. Isuke singabantu abadala sengiyamadlozi. Idlozi enye into powerful. So wena uma sehlobongile thatha imbuzi. Noma uyithenge kumina, ngiyayiphusha ke manje. Thenga imbuzi kumina intondolo. Uhambe emsamo. Uyomceba khona. Uthi nginenkinga lo makoti wenu engamlobola ngemali yenu. Nangu sengigangele kanje. Uthi kodwa nansi imbuzi anginiki manje ningakenzi lutho. Ngicela niphume nongilwela naye. Uma ngiphumelele ngizonika le ntondolo le. Ngijeza uphethe intondolo nomashuma u8. Amashuma u8 wahlukanisa nentondolo. Uthi mawuthi wathi umshadile uthatha umese lo ongena ngesinqinti lo webhokisi usebhokisini. Uhamba nalo mese ubeka phezulu esoso. Uthi nanku umese nasi sikhala ngena ngaso. Bonani enza njani andi ibhokisi lakhe. Ngiyakutshela lapho uyosimanga ngaphandle ukuthi uzokhutha umkhwanazi nje uyohlatshwa isidalo uyothiwa yena yedwa ebhasini ya Hesto over nawaqatheka ibhasi ehamba. Yena yedwa ebhasini ya Hesto uthi uqatheke ehamba. Thiwa kufika inkabi, thiwa bekurojwa ibhenki emandeni. Yena yedwa wadubuleka, yena uhlatshwa isidalo manje. Uzokha ngemali edalo. Ngaphandle kuma umshaye wena, ngaphandle umuthi awumenzelanga lutho. Umshaye umuntu omlobolile. Umkhwanazi uyophenyeza ekhathale, uhlatshwe isidalwa, uphuma ibhasi ihambe ka Hesto bese libele izindaba abantu bezana khona. Yena uvela phuma ngewindi. Nanko kwamazosu